Luke 22, 47 verse. ukuboshwa kaJesu. Esakhuluma bheka wafika isixuku nayo thiwa uJuda. Omunye wabayishumi nambili. Wayahamba phambi kwabo. Wasondela kuJesu kumanga. Kepha uJesu wathi kuye Juda, uyayikhaphela indodana yomuntu ngokuyanga na? Uthe ababenga kuye sebebona okuzakwenzeka. Bathi inkosi isigadle ngenkemba na? Omunye othile kubo wayigadla. Inceku yompristi omkhulu wayinquma indlebe yokunene. Kepha uJesu wathatha wathi musani sekwanele. Wayiphatha indlebe wayipholisa. Jesu wathi uJesu kubapristi abakhulu nezinduna zethempeli namalunga babeze kuye, niphumile ongathi nize kumphanga, niphethe inkemba neinduku. Benginani imihla ngemihla ethempelini, anelulanga zandla kimi. Kepha lokhu kuyihora lenu namandla bomnyama. Lokho kuyini? Hora lenu namandla enu ani obumnyama. Yikho niphethe induku nizakini. Uma seyinqumile lenkemba uma kuphitha indoda wayithela phansi ngenxa yezathu zokuthi kutholakale ukuthi uPhithu usoliwe kaningi. Uma ungafunda u-39 kwathiwa Peter khuleka uzungangene ekulingweni. Peter khuleka wathi uPeter amehla yasinda. Niyangizwa? Uma ke sevuswe ebuthongweni uvuswa impi singapha nangapha. Bakhona basa. Amen. Uvusa impi silaphi bakakile wathi ayikho enye indlela engayenza la ukuthi ngigadle kube kanye. Wagadla kuPeter wanquma indlebe yalahleka phansi. Yawe umuntu kaNkulunkulu akusiyena umzalwane kwawo umuntu kaNkulunkulu ewiswa ukopha. Uma ophu Jesu wathi stop lami igazi, wathatha indlebe wayithintitha wayibuyisela yaba njengoba injalo. Yini njalo kumnyama? Niyangizwa? Ukhona ivesi engifuna sifunde ekuhambeni kwesikhathi elithi uma wenza into umzalwane. Niyangizwa? Ungacabanga ukuthi kukhona abathule bayakubuka bazobamba le gymnastic bathi wena kunaye lo thina sakubona ngesikhathi unquma indlebe yakho bese kuba kubi akubulale uJesu. uJesu ekhuluma le ndaba nikhona ethi uzungangene ekuphikisaneni, vumela ukuthi umzimba wakho lo ungene emthandazweni. Angehli njalo ngisafuna sehle nawo le ndaba. Ngicela ke manje wenze uMateyu u26:47. Hayi noma ungaqala ngoma 14:43 uze kuJohn 18:2 silungise le ndaba kancane. 14:43 kuMarko
ukuboshwa kaJesu nokuthethwa kwecala phambi kompristi omkhulu. Wona masinyane sakhuluma kwafika uJuda omunye wabayishumi-12 nesixuku esineyinkemba neyinduku. Yeah. Sivela kubapristi abakhulu. Lesixuku sinani? Abapristi abangakanani? Abakhulu. Abanamthandazo labapristi. Ngosami. Into abanayo zinkemba nani? Neyinduku. Singathi akuzwakali kahle. Hawu mpristi. Ngisacela ukuyikhuluma kahle la, ngicela ungabi mobo kuqala. Angiyikhulume kahle. Sacela ukwehlala. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Babizwi lakho liphilile ekseni lingamandla. Yes, sir. Lenzele ubuhle begama lakho. Amen. Amen. Ngifuna ukudlula kulento namhlanje yokuthi yabona nje uhleli la uSathane ngeke abe nawo amandla okuvimba uthi uyezulwini. Kodwa abantu abaphambi kwakho noba thembe enkosini Ngosami. Hey. yibo kanye abayingozi abazoba isithiye empilweni ngabantu. Yeah. Ungadidwa zilima udidwa ukuthi uma beshaya ichorus nawe uzuthi Ngosami. uma bakunika imic nawe uzuyithola unamandla. Kodwa basobha phakathi kwabo ukuthi akekho yini ozokwenzela isimangaliso sokuthi ungaliboni izulu ngayo. Ngilalela. Uyabona nje njengoba sikhuluma ngalabo abantu bonke. Sikhuluma ngabantu ekade bazi umthetho kaMose. Lo uphethe. Lo mthetho bazi in and out. Ukuthi umthetho kaMose uthi. Yes. OkaJehova uthi. Yeah. Kodwa khona abantu abangayiqondi ukuthi hamba nabo ke laba abantu bafundela umthetho. Ngoba kuhlukene ufuna uzoke kuhlukene ukuthi uhambise umuntu eBhayibheli school ayufunde theory. Ayifunda iqede. Yeah. Uma iqedile umgqokisa ijazi umnika icertificate. Sisayini. Yeah. Uma sesayiniwe ngeke simiyise umuntu ezulwini. Lesitifike niyangizwa ngeke simiyise ezulwini. Umuntu ozoyiswa ezulwini uwe okufanele kube khona izinto uNkulunkulu ayitshale empilweni kabantu. Oh yeah, God. Kuyezwakala lapho mayitshale empilweni yakho ke uyokwazi ukuthi kuvuke lezi izinto owayifunda lapha zimakhe uzaphi afinyelele phambili. Amen. Bakhona abantu. Hallelujah. Uyabona nje asifunde le ndawana uyizwe ngoba ngiyabona ukuthi awukezwe. Usekhona uzosuka manje konke lokho nakho. Hayi dala nini? Ngifuna ubone la ukuthi uJesu uzeleni ufelana ngenethuneni. Bamba ngesandla lapho ufunde abaseGalatia 4 uqale ku12 verse ugcine lapha ku16. Ngiyathanda ubone lento ukuthi awuzondwa uma udelelwa abapriesti noma ibandla lixoxa ngawe kabuhlungwana. Akekho ukuzondayo. Nikhona? Amen. Funda ke qala ku12 chapter 4 baseGalatia. Yibani njengami 1 ngoba nami nginjengani bazalwane. 2 Ngiyancenga. sezwa njani? Siyancenga. Funda. Aningonanga ngalutho. Kepha niyazi ukuthi kwaba ngenxa yobuthakathaka benyama kuba ngishumayela ivangeli kini okokuqala.
Oh, nokulingwa kwenu ngenyama yami anikudelelanga, aninengwanga yikho, kodwa nangamkela ngokungathi ngingelosi kaNkulunkulu, yebo. ngokungathi ngikuKristu Jesu. Phose kwayapi ukuzihalalisela kwenu na? Ngokuba ngiyanifakazela ngokuthi uma kungenzeka nani zawukhipha amehlelo ninginike wona. Nani sokwenzenjani? Ningenzenjani? Kodwa kwenzeka ngafundi. Konje sengaba isitha kini ngokunishumayeza iqiniso na? Kukhona namhla lokho angithi mawushumayela uJesu uphila uba yini kubantu? Isitha. Khulumani mawushumayela uJesu emuntu ezulwini uba yini? Uyabona nje mawufuna ukushesha ubone ukuthi abantu bakuzonda kanjani. Shumayela amadlozi. Ushumayele ngomnikelo. Uzoba yinja kubazalwane. Nathula manje uzoba yini? Mawuqhamuka abantu awubhekele nje. Ushabazalwane kade bephakamisa izandla. Baxa kwethu ushumayele izinto umayele ingeni. Ukhulume ngedlozi. Waphinde wakhuluma ngomnikelo. Ngaleso sizathu usuyinja elala phandle izulu lina. Amen. Yikho lapho uPaul athi ukube nakhipha amehlenu nanginika uze ningayiboni lento ufunda iBhayibheli wena. Konje sengaba isitha kini ngokunishumayeza iqiniso na? Banishisekela ngongekuhle. Yebo bafuna ukunivalela ngaphandle ukuze nishisekele bona. Kepha kuhle ukushisekelelwa ngento enhle njalo njalo. Ungabi nqa ngikhona kini phela. Yebo. Bantwana bami enginemhelo futhi ngani. Kristu azabunjwe phakathi kini. uKristu azabe njani? Azabunjwe. Uma uKristu engakabunjwe empilweni kabani? Uzoba umfarisi uhleli kanje. Ningilalela? Into eyenza umuntu aqonde ngoKristu ukuthi uKristu abe njani la? Makufundiswe lenkosi kuthola ukuthi uKristu njani? Nilalele nje. Ayikho enye into esiza umuntu. Ichorus alimenza uKristu abunjwe. Nokuthandaza uzothandaza ngesiNigeria. Akumenza uKristu abe njani? Noma ungathandaza ngesiswahili uze bakuzwe nase-Angola, bakuzwe nase-Morocco, angeke uKristu abunjwe. Ufanele uKristu abunjwe kubani? Ngikhuluma nani? Abunjwe empilweni kabani? Uze singabi namacala esontweni. Angaphela amakomiti esontweni. Uma uKristu bazalwane njani? Phela uKristu lo kwenzela ukuthi aqoqe konke okungekho. Akuvuse noma usukhuluma kabi. Athi angithi uyazi ukuthi ubunjwe mina. Aqhubeka athi noma sekunjena ubani obunjiwe yini. Akusaphili wena. Sekuphila uKristu obunjwe empilweni kabantu. Kodwa makusaphila wena. Usazosithuka. Ngoluma nani usazosenze njani? Usibize ngomgodoyi. Mina ngikutshela ngento ejwayelekile yabantu abathi bakhonza uJesu. Bakubize ngomgodo. Umgodoyi yinja ke engakwazi ukubamba negundane. Zihlukene kaningana izinja. Yebo. Ukhona inje ekwazi ukuxosha inyamazana ibanga. Yilokhu kuthiwa yinja ke. Uyezwa. Bese kuba khona
umgodo yilobu kuhlala la enyaweni zomama kulokhu kuzungeze eziko lomlilo ubanga ukudla kuwebhodweni makaguqoza yilokhu kubizwa ngomgodo usho ngadlula noma yini lapho kweyibukela akunamsebenzi akhonkothi noma kubona noma yini makulinganisa kanjalo kabazalwane ukuthi uma ubatshela iqiniso yileyo nje njalo bakuthambe bakuhaqe kanti badlala ngabo mawungalunganga ekhanda lakho uzuzube nezimpiko zokundiza uthi hayi ngiyadiza impela la ngisekhaya kanti uthi uKristu akabunjwanga bakhona bazalwane nakuwe ke sihlobo sami njengomzali nikhona ufanele ukuthi ukhonza iba mehlo kamoya evulile haleluya kuze uqonde kahle izwi lenkosi ungaqondi kahle inkulumo eziza kuwe ezimbi kodwa izwi lenkosi ungayiqondi Nkosi nilalele haleluya bakhona bazalwane amen bambopha kuKristu bamenza noma yini bamphathela induku waqhamuka uJuda bamba ayifika uJuda wenza lo mkhuba bambamba lase kuphela kuyithemba ubafowabo ekade hamba aweqisa amehlo kuMateyu u26 ufunda uverse 50 no51 no52 uze singene la indabeni kancane nikhona esontweni haleluya sisazohlala nama hour u4 uzongizondekile ngiyabona wena ufuna ukulala masinyane eqisa siyabuya lapha shesha masinyane 26 50 no 51 no 52 uJesu wathi kuye mngani ubabeleni nani khona basondela babeka izandla kuJesu bambamba bheka omunye kwababe noJesu welula isandla wahosha inkemba yakhe wayigenca inceku yompristi omkhulu wayinquma indlela yebo Jesu wayesethi kuye buyisela inkemba yakhe endaweni yayo ngoba bonke abaphatha inkemba bayokubhubha ngenkemba yebo ingabe uthi ngecela kubaba ngithumele manje amalegiyona eyingelosi adlula 12 na Phebe ingagcwaliseka kanjani imbhalo yokuthi kumele ukuba kube njalo na yebo ngaleso sikhathi uJesu wathi exukwini niphumile ungathi nize kumphangi niphethe inkemba neinduku kungibamba na bengihleze ethempelini imihla ngemihla ngifundisa anangibamba kepha konke lokho kwenzekile ukuba kugcwaliseke imibhalo yabaprofeti yebo khona bonke abafundi bamshiya babaleka bonke ini abafundi bamenze njani wasala nakhuluma kancane la ukuthi abafundi benze njani ngoba kufanele kuhlatshwe yena abasekho bonke abantu ohamba nabo kufanele babaleke eduze kabantu ngoba inkinga zakho ziqondene nobani musuqoqa abantu kanti indaba inawo uPeter la uthe uJesu lapho ufa khona ngiyofa khona wathi uPeter akekho ngakuthinta ngisekhona mina ngihlomile usho uPeter ngokwehlome ngocelele kanti lempesi minayo akusiye ucelele ungakhohliswa na izinyanga zikusika umzimba zidlala ngawo wena ubhekananga nempi yezakhila ubhekene nempi yasemkhathini hayi Jesus hayi nikhona
Uyabona umuntu soyedlala ngathatha lensizwa uvutuzele la. Uzimoya yonke ingangeni. Uthatha insizwa uvutuzele udlala ngawo. Awufunda base verse 6. Uyeke lo muntu wathi unikisa washo sokuthi washaza endlini. Funda phela chapter 6 qala ku verse number 12. Ephesians 6 funda verse 12, 13, 14, 15 funda. okay. Ngokuba sibambene negazi nenyama. Sifuna nisakila. Hayi. Asinjani khulumani? Ngokuba sibambene negazi nenyama. Yebo sibambene nani? Kodwa sibambene nembuso namandla nababusi bezwe balobumnyama. Ya, Nabawomoya bobubi emkhathini. labo umoya bobubi buphi? Emkhathini. Bahlala kulensizwa abadivutuzele phansi. Emkhathini. Bakuphi? Mabesuka emkhathini beza kuwe. Yokwenza lensizwa. Ayinzi. Nikhona? Amen. Hamba uthathe lesisusu washo sakho usichithe etoilet. Ngoba dlala ngawo. Leto bambene Nayo ihlala phi? emkhathini. Oh. Uthathe lamanzana uhashaza endlini uthi usawuthamba ufake emanyameni enhloko. Udle yona. Ngeke ukusize kule moya. Le moya ayifuni intekenteke. Ayifuni nangendlela othandaza ngayo. Aw Jesus. Ubathe mama ithi uyabona uyadlala lo. Akusona isikhathi sokuthi udlise kwesibrown. Mawubhekene nale moya uvuka ngo-12 embhedeni ume ngenyanga. Ukhulume kuzwakale ukuthi kuzwakele ezulwini. Mawusadlala uyadlala. Amen. Bakhona abazalwane. Hallelujah. Baningi abazalwane ukuthi ukhuluma ngento ukuthi hayibo uma sekuliwa awugubazeli njengoba kungakhasi. Kodwa uvukume ngani? Ngoba yona idlala. Futhi ayidukelwa i-address. Bakhona abazalwane. Kusempini baba. Sibambene nemoya. Yiko uJesu enza iplan. Lokuthi abamkhonza bamqonde. Yeah. Yes. Ukuthi bazosho kanjani emlonyeni yabo. Kuze bafesane nemimoya. Nikhona ke? Aw Jesus. Isizathu ke sale ndawana esiyifundayo babaleka bonke abafundi. Ngoba uqondene ngisho uJesu uboshiwe. Yeah. uJesu sezobanjwa isesiphambana. Manje sekufanele manje ayedwa. Engabe saya nalapha kade hamba. Uyabona nawe nje ubuhleli la. Kunezinto obhekene. Ayibhekananga nomfundisi ezayo. Yeah. Ayibhekananga nabanye omama ezikabani. Yekela umyeni wakhe ayibhemela ugwayi. Lento ayifuna umyeni wakhe ifuna bani. Aw Jesus. Nikhona abazalwane. Ungathathi into zakho uyiphonse kwabanye. Uzothi uJesu wathi phonsani kimi zonke inkathazo zenu. Ngoba mina ngiyanikhathaza. Shout hallelujah. Hallelujah. Buyela kuLuka wena sikhuluma. Manje uthwena umama udlame nawe uthandazisa ngithi ayekele lento abhekene bongazi Ayekeleya. une yakha ngithi nogogo umntambo nani manje yekela ukuthi bakuthandazise. Nkosi.
Funda verse 50 lapha ka chapter 22. Luka 22 verse 50. Omunye othile kubo wayigadla inceke yompristi omkhulu wayinquma indlebe yokunene. Jesu wathatha wathi musani sekwanele. Lalela. Hayi. Njoba kade batshela ukuthi abathandazi. Yena usugadla ngenkemba ngithi. Angeke ngadlulela. Uyabona le ndlela yakho enhliziyo encane. Uzoyisola umfundisi angaseke eduze kwakho. Funda uJohn 18 isilungisele ndlela. Uverse 25. Yonke lento yenza uthemba ukuthi uyothandaziswa. Ngeke ukusize lo mthandazo. Jesus. John 18 verse 25 funda. Kepha Simon Petro wayemi otha. Ubani? Awubani. Khuluma ubani? Wayemenze njani? Othulile. Kade phika uJesu. Funda. Bathi ke kuye ibhala nawe. Awusiyo abafundi bakhe na? Waphika. Waphika yena wathi angisiye. Enye yeyingceko zompristi omkhulu eyisihlobo salondlebe yaso uPetra beyinqumile. Ini? Enye. Khuluma ini? Enye yeyingceko. Angithi uphikile. Athi khona umzala la. Owambona enquma ini? Ungacabanga ukuthi unquma nje lona kukhona isihlobo salo. Yawama ukhipha idimoni ungaqinile. Uyoshawa umzukulu welinye. Uthi wena ngubona ngayini? Uphikani? Ngoba ibe ngikhona umzali indlela. Wadinga ukuthi uPeter asuke emlilweni banda. Wasuka la suka. Wafreeze uPeter. Ngenxa ukuthi kuthi wayithandaza kangathandaza. Wathemba ucela embola. Ungathembi izinto zabantu. Ungesenjani? Qedela lo 25 no 26. Enye yeyingceko zompristi omkhulu. Yeah. Eyisihlobo salo wondlebe yasuPetra beyinqumile. Yathi ngikubonanga yini mina ensimini. Unaye la. Umbone phi? Ensimini. Unamanga lo mfo. Uyabona ukuthi akakholwa kodwa uqinisile. Funda. Wabuya kwaphila uPetra. Masinyane lakhale qho. Ikude lenze njani? Abona abantu basekususe emlilweni yabo bonke. Njobe ezobonwa yilo ngale uxoshwe ngenye intombazana bodyguard lika Pilate lika Herod. Uthe uyafika uyotha ngoba amakhaza amaningi yathi baba wena kade unoJesu. Suka la. Ngendlela ukhuluma kwakho kuyidalulwa nje ukuthi kunoJesu. Nakho lo mlilo subaselana abanoJesu. Kusho intombazana. Moto. Wahleka uPeter. Waya kwenye indawo wafika futhi enye ibodyguard. Akuselona lika Herod lika Pilate. Lathi wena ngiyakwazi ukuthi kuhamba noJesu. Wayithuka ke lelo. Wathi sifazane uyangisukela. Wathi sisi mina ngithanda kabi indoda ukuyibamba ngezandla. Angithunywa ngiyayifikela. Wathi ngilekeleleni wabona uPeter ukuthi konakele. Lakhali iqhu. Njobe sezofika la. Mayithi uyafika la uthola kunomzala. Angazi uyiphathele isikhathi sakho uyaphuza. Uyazi baqoqani bonke laba bantu. Baqoqa ngendaba kaJesu. Ukuthi loyo kade kuthuna amandla.
uboshiwe uyobethelwa amandla akaphelile kanti khona kubasithi ababonanga ngale ukuthi njengoba ethi khona kubasithile nje uyovuka noJesu abangaphezulu kwebhiliyoni. Nikhona bazalwane. Uyabona bonke labantu abakhuluma le ndaba ikhona abangayizwa ngeprofeti uIsaya chapter 53 from verse 10 no 11. Sanibonani esontweni. Amen. Sanibonani esontweni. Hallelujah. Ngithe mina ungasheshi ukuba neyinkinga ngoba sisazohlala nawe 4 hours. La sihlale ngaki? 4 hours. Manje mushe ulala manje. Lezitulo zisazobheka phezulu. Nengilalele. Funda 53 verse 10 and 11 funda. Kunezinto ezinye ongaziphambukiswa nabantu kazakhulunywa emaphakathini ziqondene nawe. Ngoba masikhuluma indaba kaJesu sikhuluma ngento eyaqedwa emaphakathini. Funda. Yes, Jesus. No, kuJehova wathanda ukuyishaya ngezifo. 1. Lapho wenza umphefumulo wayo ube ngumnikelo wecala. Iyabona inzalo yayo yenza insuku zayo zibe ziningi. Lalela. Wathanda uKristu ukuthi ayishaye ngani? Ngezifo. Uze umphefumulo kaJesu kube ngowani? Umnikelo wecala. Khulumani umphefumulo kaJesu kube ngowani? Umnikelo wecala. Khulumani umphefumulo kaJesu mayithi kufeziwe ukuze kube ngowani? Umnikelo wecala. Akashonga ukuthi kufeziwe nje asikhuluma amagama awu7. Ukhuluma ngento wayenza emaphakathi ukuthi umphefumulo wami ngomnikelo wecala. Nginecala yini Jesu anayo. Ngizolanda abanye ecala ngomphefumulo wami. Kufanele ngubeke ezandleni zikaBaba. Yikho negazi lami ngizolithwala ngesitsha ngilise ezandleni zikaBaba. Bakhona abazalwane, bakhona abangcwele sonke. Uyabona khona nje kwathengwa inyama yakho, kwathengwa nomphefumulo kaBaba. Usala ungenaqala. Suyazenzela nje lamaqala owenzayo. Lamaqala ubhekene nawo umbona nokuhleba. Akusenza ukuthetha cala kufanele uphushwe njengebhali. Uyiso sokweni ngoba indaba yakho yaqedwa. Nkosi. Onindoda yanikela Nkosi yami. Nilalele. Amen. Ayikwanikelwa mama. Wanikele. Ngikhuluma nani kwenzwa njani? Sho. Wazi wathenga umphefumulo. Ayikho into yakhe ngathemba. Kwasuswa wonke amacala. Wasala unjengoJehova. Kodwa manje ngenxa ungafundiseki uhamba ucobhoza uthi Lindoda ngathi kumnanda ngiphinde. Aningiphe ngifake la. Nalapha ngizofaka sengiyodla phambili. Nikhona? Jesu. Bakhona bazalwane. Uyela kuLuka. Ugcine ku50, funda uzugcine ku60. U63 sogcina ngaye. Nisekhona? Jesu wathatha wathi musani sekwanele. Waliphatha indlebe wayipholisa. Wathi uJesu kubaphristi abakhulu neinduna zethempeli nabalungu ababeze kuye. Niphumile ungathi nize kumphanga. Niphethe inkemba neinduku. Benginani imihla ngemihla ethempelini
anelulanga zandla kini. Ya. Kepha lokhu kuyihora lenu namandla kunyama. Base bembamba. Bamenzani? Bamuka naye. Bamenzani khona? Bamuse endlini yompristi omkhulu. Lalela bambamba, bayenze njani bamuka? Bamuka naye. Bayaphi naye? Funda. uPetru walandele kude. Sebebasile umlilo phakathi egcekeni. Bahlala phansi ndawonye. uPetru wahlala phakathi kwabo. Ulandele kuphi? Uma behleli uza ngemuva uzokwenze njani? Wahlala phakathi. Bazomxosha. Uyazi kunendaba labo benze njani? Uhambe uyifake ezintweni zabantu. Labantu ohlele eduze kwaba bayazi into uzengayo. Bayibasele ngoba besusa amakhazi. Wena unomlilo ohlala ngaphakathi. Funda. Petru wahlala phakathi kwabo. Oh, Intombazane ethile abo. imbone ehlezi ngasemlilweni Oh, yamgqolozela. imbone njani? Ayikho. Yamenze njani? Namba kahle. Uyazi ngabe bekukhipha kabuhlungwana emhlanganweni okuhlaba inkomo yabaphansi kini. Unamaganyana akhishwa umalume wakho. Ibe suyazonda. Uyazi udlala ngaye lo muntu. Ngoba uzobona umhlangano wabantu. Hey, sombanda. Wena usadingeka kuleli ziko. Naleli bhodwe lenyama usenjani la? Hey, Nkosana. Usuyidlisa ukuhala. Indleloni asikho sithembisa. Awu, sombanda. Ehleli nje intombazana yamenze njani? Ithi ufunani lo? Nikhona? Umadoda. Ayikho into ozoyenza umuntu oJesu empilweni kabantu. Uyenze kanye nabantu bobumnyama. Sishutheke nje kulungile. Into ekwenzeka bazokhipha iso. Funda. Intombazane ethile imbona ehlezi ngasemlilweni yamgqolozela yathi nalona ube naye. Namophi? Nalona Ibe njani? ube naye. Funda. Kepha waphika wathi sifazane angimazi. Sekuphela ukuzalwana. Uzothuka abantu ngenxa ukuthi ungene ezintweni zabantu. Awufundi. Emva kwesikhashana omunye wambona. Omunye wamenze njani? Angithi umxoxe nesifazane lo. Funda. Wathi nawu ngomunye wabo. uPetru wathi Mtundi angisiye. Uthini manje? Wemtundi kanti. Amazwi la aphuma kumzalwane. Ufunane ezintweni zabantu. Funda. Sedlulile okungathi ihora linye. Omunye umuntu Awu. waqinisa wathi impela nalona ubenayo. Ngoba futhi ungowaseGalile. Kepha uPetru wathi Mtundi angikwazi ukuthi uthini. Masinyane sakhuluma lakhala iqo. Masinyane kwabanjani? Uyabona bekunzima la. Sebafaze baze baba u3. Wena uyaphika. Uyazi ukuthi kunzima kanjani kwaba noJesu? Nikhona? Abantu babona nje bethanda ukuthi bengahlali enkazimulweni.
babalekela le ndaba. Yeah. Bazombona manje ngcine ngesenabo oShomi no brothers kuleya ndawo ngoba bazokuphika. Yeah. Ngcono ube nabantu. Amale kushintshela ukukhuluma. Shintshela ukukhuluma funa. Nkosi yayisiphendula. Yambheka uPetru. Yazi babukana bakude kanjani? Oh. Ayibaleki nale distance abakude. Kodwa uJesu wenza ukuthi uPeter so azomvusela amagama washo. Oh yeah. Wathi wena uzomphika kathathu. Akakhali uPeter. So Peter. Funda. Hey. Funda. Inkosi yayisiphenduka yambheka uPetru. Petru walikhumbula izwi lenkosi. Isemanxebeni. Njengoba ithe kuye. Oh yeah. Iqhude lingakakhali namhlanje uza kumphika kathathu. Waphumela phandle wakhala kamungu. Hey Nkosi. Kumela kuphi manje? Phandle. Uyokwenza njani? Khala. Ngicela ungaphumi. Usungaphakathi. Njengomfanekiso kaJesu ku25 kuMateyu. Athi intombi ezumfanekiso zalala ziphakathi. Yemadoda. Ngizweni zaqoqa zonke. Kathi kuyokwenzeka indaba kufika ubuthongo. Zalala kathi ibana ichekwanga zonke. Nkosi yami. Wamenyezwa phakathi kwamabili. Kwathiwa nangu umyeni usefikile. Kwayinovuka ukuthi zama umentshiso. Bathi qa abawu5. Abanye bathi bazama ukuzamekana amafutha wekho. Balele kodwa amafutha kanjani? Akusizi ukusala nevesi. Kanti umoya ingcwele akasekho empilweni yakho. Niyangizwa. Uzoba nenkingi. Sekufanele kulayithwa kusalayithwe. Bayakhala ke lapho sisi. Bathi siphini kwawena. Ulale kanjani amafutha ungenawo? Uyezwa la? Ulela amafutha unjani? Angithi unikezwe imaterial ukuthi amafutha afakwa la. Angithi ngidlule kuze ku. Angithi unayo ingqondo nenhliziyo ofa ugcwalisa amafutha. Uwenzelana ukuthi uzofikele ukufa amafutha ngeke. Amafutha engekho ngiyakuzwa. Hayi bazana nowenza ngikhulume manje ke. Ulala kanjani amafutha engeke? Uyenze ukuthi esibhedlela uthi ICU amafutha wekho. Ufuna kwenzekeni kuwe? Uwenze ukuthi wangashaya usekhona. Awuhloli ngani ukuthi amafutha wekho? Bakhona bazalwane. Zihlola ukuthi amafutha khona noma. Yes. Likhona libane ngumama. Angikusukeli bamba ngesandla wena ufunda u2 Corinthians 13 verse 5. Sanibonani. Hallelujah. Sanibonani. Hallelujah. Khona umuntu azabe umhlebe enkuzweni. Ecabanga ukuthi akezukufa. Kanti unokufa uzofika. Engakwazi uyihlola. Uze nje wazo ngobhidlizile. Ubhidliza abazalwane. Kwaze ukuthi uma kunomsindo lapho mayingekho uMr Sorenso noMrs Sorenso kusho ukuthi ngeke. La kunomsindo khona usibani ukhona. Hayi kahle. Ngifunda masinyane buyele kuLuka sambeni. uPaul ulule kuba nabo bazihlole engakafiki. Basenze njani abazalwane?
Kufanele wenze njani uma umzalwane? Ihlole engakafiki. uJesu engakafiki senze njani? Ubanjwa ukuthi ungayihloli. Usuku nosuku kufanele wenze njani? Ihlole engakafiki. Nikhona. Awuqedanga phela fundi. Zihloleni nina. Nibone ukuba nisemkholweni yini. Ufanele umzalwane abenjani? Abonene ukuthi ukuphi. Semkholweni yini. Nikhona bandla. Jesus. Uzumfundisa hambe ukhanyisa emakhaleni. Ufanele wazi wena ukuthi enhlizweni kunani. Njengoba unolaka nje olunje olufana nesimawo. Ngikhuluma na uyihlola nini? Sanibona uyihlola? Bakhona bazalwane. Esilekelele. Zihlole ngakafiki. Engakafiki. Oh. Usuku nosuku sezenjani? Usha abantu abasha bathi ngisadlula ifu ngangingekho ebusheni bakho. Ngesikhathi umusha mina ngangingekho. Ungangibangisi nami ebusheni bami. Ya kulungile siyabongela. Ngeke ubuye lapha kwamabaso. Waphuma ekhaya kini ufaka isiqede singaka. Mawubuya lapha yobuso uvele kangaka. Bamizwa. Angithi kufuna ukuthi uyodlubosha ufake iwesiketi singaka 1 mm ama-inch awu-1 uze afeza ney'thende ezezinto. Anazi nina uzazi ney'thende zani. Mina ngiyayibona la. Nala ilishumayela khona njani. Hawu kodwa sisi. Athi mfundisi ungangisukeli. Mina uJesu uhlala ngapha. Kulungile phela. Nesifundele ivesi. Athi gqokani okufanele inkosi. Ungagqokela ubuwa ngabantu. Ngoba siyofika isikhathi. Bakhona abangcwele. Ngakho zihlole isikhathi singakabi njani. Hallelujah. Hallelujah. Zihlole isikhathi singakabi njani. Likhona ibandla. Hallelujah. Wela kulokha wena siqedele indaba. Khona lapho engifuna siye khona. 22 Fundo 57 58 uzogcina ku60. Fundo. Yebo waphika wathi sifazana ngimazi. Emva kwesikashana omunye ombono wathi nawo ngomunye wabo. Yebo. Kepha uPetro wathi mntundina ngisiye. Kodwa bakithi. Sekudlula ngathi ihora linye omunye umuntu waqinisa wathi impela nalona ube naye ngoba futhi ungose Galili. Nkosi yami. Kepha uPetro wathi mntundina ngikwazi ukuthi masinyane sakhuluma lakhala iqhubi. Yebo. Khona inkosi yayisiphenduka yambheka uPetro. Petro walikhumbula izwi lenkosi. Njoba ithe kuye iqude lingakakhali namhlanje uza kumphika kathathu. Fundo. Waphumela phandle wakhala kamunye. Yebo. 63. Ya. Amadoda abembambile uJesu ambhinqa emshaya. Amadoda anjani? Mfuna uzwe ubuhlungu. Ambhinqa menze njani? Aweza ukuthi azothini. Amboza ubusa ambuze ethi prophet ukuthi ngubani okushayileyo na? Athini? Prophet Uprofetheke manje. Ukuthi ubani okwenze njani? shayile. Bacabanga uJesu ufana nabo. Yala abantu bakhulumisa wazalwane banamhlanje. Abenza izinto becabanga ukuthi inkolo imi ngabo.
Uyazi uSimakade into ayibhale phansi kuyishintsha. Lokho kulapha bekwenze njani? Usho ungapaquza upaquze njengeqanda lisepanini. Lihlohloze ngeke uyishintshe lento ayishilo uyishintshe. Hayi Nkosi. Funda wena. Prophet uthi ubani okushayileyo na? Nobunye okuningi akukhuluma kuye emthuka. Wonke labantu bathuka bani? Nkosi yamakhosi. Ubekezelela ukuthi kuzalwe wena. Kunezinto ezingabhalwanga ney'nhlamvu ezingabhalwanga. Abamthuka ngazo uJesu kuze wena uzalwe. Ube umzali. Nibe umzalwane namhlanje. Nikona. Usudlala ngevangeli. Usudlala ngesikhathi. Sizophela lesikhathi. Isikhathi siyo kanjani? Siyaphela. Funda. Kwathi sekusile kwabuthana amalunga abantu nabapristi abakhulu nababhali bamise emphakathini wabo. Bathi uma unguKristu sitshele. Wathi kubo uma nginitshela nisoze nakhona. Okay. Funda. Noma ngibuza anisoze naphendula. Keba kusukela manje indodana yomuntu iza kuhlala ngakwesokunene samandla kaNkulunkulu. Kusukela nini? Indodana kabani? Indodana yomuntu. Ngizoyibona ihleli. Ku-right kaSimakade. Haleluya. Wena uthi emgodini kathi yokwenze njani? Bakhona abazalwane. Wajabula uSathane. Emva kokuba mbone ehlatshwa. Noma mbona sethi kufezi wagebisa ikhanda wafa. Wathi uSathane kuphelele. Wagijima ongena phakathi eHades. Wathi ngiqedile nalento ekade ngihlupha. Kanti kusela ama-hour u-6. Emva ka-6 hours kumnyama eHades. Yafika inkonyama. Isuka esiphambanweni. Yathi wakhanya yonke indawo. Wathola uSathane lethi ikhiye. Lethi ikhiye. Haleluya. Wahluleka uSathane ukuthi ikhiye wayiphonsa. Wathi noma wayiphonsa ngifuna zona. Wayiphonsa uSathane ikhiye. Wathi uJesu uyabona into esenzona ngizolanda amaqhawe enkolo. Haleluya. Wawalanda wavuka. Kwathi gudlu kwaphuma uJeremiya, kwaphuma uIsaya, kwaphuma uAbraham, kwaphuma uNoah, kwaphuma amadoda kaNkulunkulu uHezekiya, kwaphuma uDanyeli, kwaphuma uMeshaki, amaqhawe enkolo nisekhona, kwaze kwaphuma noSamuel, kwaphuma bonke. Yibo laba abantu bathola la kuchapter 27 yangizwa elithi iBhayibheli ngokufa kwakhe kwavuleka amathuba. Kwavuka abangcwele bayongena endlini engcwele. Shout hallelujah. Osiyami. Bakhona abazalwane. Njengoba umgqibelo nje amathuna avulekile. Abakwazi ukuphuma. Angithi khona ilibo lokuqala. Balinde yena kusasa ekuseni ngo-3. Avuke kuqala. Avuke nabo bonke. Bakhona abazalwane. Besikhathi evuke ehlala phezu kwetshe. Bona bavuka bayindlini yokukhonza. Angazi bahola ubani. Kodwa ngiyasola ngathi u-Abraham. Bahola phambili indoda endala. Kuzojabobe, kuzabonke, kweze noJosefa. Babheke endlini yokukhonza. Indlu yakho uSolomon. Awuthi amen esizwe. Yona kanye noJesu.
wafunda khona umthetho wathi inkosi ngizobile ngoba amandla enkosi aphezu kwami ngizobela ukuthi ngizokhulula ababoshiweyo nabangaboni nabayizifumuthe ngizele lokhu emhlabeni awubuza ukuthi kanti ubani lo wathi wabuza igama lami ngomdala wensuku ngizolanda ekulahlekile awukamele esontweni. Glory to Jesus. Bakhona bazalwane yavuka nabo. My God. Bayivuka nabo chapter 24 umaHebheru 9 iverse 24 awumuzi ukuthi evuka lapho uyabe nawe amuzwe nje. Hebrew 9 awuqale ku-22 funda sanibonani. Uyazi uneshwa nokuba nenzondo kade ezulwini uyaziwa. Uyahleba ezulwini njani? 22 verse 9 verse 9 verse 22 no 23 no 24. Yebo, cishe zonke izinto zihlanjululwa ngegazi ngokomthetho. Ngaphandle kokuchitha igazi akukho ukuthethelela. Njalo ke kwakudingekile ukuba imfanekiso yokusezulwini ihlanzwe ngalokho. Kepha okusezulwini uqobo lwakho kuhlanzwe ngeminikelo emihle kunalena. Ngoba uKristu kangenanga endaweni engcwele enziwe ngesandla. Imfanekiso waleyo kuyiyo ngempela. Kepha wangena ezulwini uqobo. Wenzani? Wangena ezulwini uqobo. Wenzani lapha? Ukuba manje abonakala ebusweni kaNkulunkulu ngenxa yethu. Hallelujah. Uyabona uJehova ngenxa yoba? Ngenxa yethu. Yes Lord. Uthwele lakhe igazi. Kodwa ngenxa yethu. Ubhalwe amagama obani apha egazini? 8. Uthi na? 8. Bekade ngiyobahluphekela emhlabeni. Ezulwini uqobo. Wafika wabathula. Yeah. Phambi kayise. Ezulwini uqobo. Wathi nami ngilinyaziwe nje nambe ngilinyazelwe wabathatha uSimakade wabafaka endaweni engcwele nikhona wagcwalisela isiprofeti esibaba seFirst 1 verse 3 kuthi bonke laba bazokholwa nabazi ngaphambili ngabangcwelisi nilalele bazalwane njobe ngena nelakhe igazi wena ubungekho kodwa uJehova wakwazi ngaphambi. Bakhona bazalwane funda baseRoma 8 verse 29 no 30. Ngoba laba ibazi ngaphambili wabamisa ngaphambili. Wayenjani? Wayebazi. Wabesenjani? Wabamisa khona phambili. Funda. Ngoba laba ibazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafana nesimo sendodana yakhe ukuze yona ibe izibulo phakathi kwabazalwane abaningi. Laba bamisile ngaphambili ubabizile futhi. Yebo. Laba babizile ubalungisisile futhi. Yebo. Laba balungisisileyo ubaphile nenkazimulo futhi. Hallelujah. Laba benzenjani? Balungisisileyo. Uphinde wabenzenjani? Yabona nje owakhamba nawe la. Ukunika inkazimulo ungekho. Free. Free.
Jesus. Bakhona abancane. Amen. Bakhona abazalwane. Hallelujah. Wazi wona ngaphambili. Wabekwa ngaphambili. Hey. Bamba ke lento. Uma la eseqedile ngokuletha ukuphila kwakho phambi kwenkosi. Ezulwini uqobo. Ezulwini uqobo. Sekuzimpawu. Ufazi ulandela usemhlabeni. Nikhona? Mawukholwa nje ungena la. 1 Corinthians 3. Sanibonana. Sanibonana. Amen. Qala ku1 ngamabomu. Nikhona esontweni. Amen. Qala 1 ka chapter 3 1 Corinthians. Nami ke bazalwane bengingenakhuluma kini njengakwabomoya kepha njengakwabenyama. Yeah. Njengakwabazingane uKristu. Yeah. Ngani phuzisa ubisi. Anganiphi ukudla okuqinileyo. Yebo. Ngoba beningakaqini. Yebo nakalokhu anikaqini. Nakalokhu angabenjani? Namanje Nkosi. Uthi usafazi uvula iBhayibheli kanje. Ngakithi. Asike isidingo sokuvula iBhayibheli kanje. Asikaqini. Asikabi njani? Usakwatiswa nje ukuthi iplate ayitholanga. Isizathu sokuthi awuqinile. Uthiwa sizokwenza iregister lapho umezi. Ukhompyutha awukaqini. Sithe asihlanganeni siwasha amabhodo ungawawashi. Ukhompyutha awukabi njani. Uma uqinile bekufanele wenze konke okushiwo yizwi lami. Ngani phuzisa ubisi anganipha ukudla okuqinileyo ngokuba beningakaqini. Yebo nakalokhu anikakaqini ngokuba niseyiba benyama. Ngoba uma kusekhona phakathi kwenu umhawu nokuphikisana. Nani? Funda. Anisiba benyama. Awu. Anihambiswa kwabantu na. Lalelani kahle. Njengoba usene jealous. Bantu. Ube nokuphikisana nabanye. Uhlukene nesidakwa. Sine jealous sidakwa nawo nani? Siyaphikisana idakwa nani enkonzweni enzalo. Full. Anisiba benyama. Anihambiswa kwabantu na. Ngoba nxa omunye ethi mina ngoka Paul. Omunye mina ngoka Apollo. Anisiba benyama na. Osiyana. Paul yini Apollo? Uyini Paul na? Ayizikhonzi enakholwa ngazo. Bayini? Bakithi. Owenze njani? Sakholwa ngazo. Bashumayela laba. Washumayela kwaphenduka wena. Akashongo mayishumela ikhonza bo. Sukhetha abashumayela manje. Ayazi abantu uyangibhora. Awukhuli ngekhanda udinga uthelo ngamahewe ekhanda. Usibani njani Kolombo? Ubanda ufaka kwama ice. Jehova. Noma umkhothile wamuza ukuthi uyabanda. Usiya. Ngiyabuza ngisho ukuthi uzuthi uyabanda uyashisa lo. Uzwe kanjani? Ukhomba ukuthi usenyameni.
Nikhona? Ukhomba ukuthi ukuphi? Funda. Ayizikhozi enakholwa ngazo waba lona lo njengokupha kwenkosi. Mina ngatshala uApollo wanisela kepha uNkulunkulu wakhulisa. Mina ngenze njani? Ngitshalayo uApollo wenze njani? waniselayo uJehova wakwenze njani? Jehova uyena okhulisa. Uyabona nje basitshala nje. Kufanele simakade akwenze njani? Ukhulise phela. Kodwa uma unejealousy uyozufa nje. Nilalele. Uzufa njani? Umenkwe. Awubambe ngesandla lapha. Uzuyibone nje ukuthi ngenxa yejealousy kwenzakala ntoni. Uyela kumaHebrew. Chapter 5 verse 11 siyabuya lapha. Uzubone nje yonke le ndawo akube asashumayeli. Ngoba ufuna ukukhula. Funda phela. Sinokuningi esingakusho. Ngaloko kulukhuni uchasisele. Okulukhuni okunjani? Sinokuningi esingakusho ngalokho. Okulukhuni uchasisele. Lokhu senaba buthunte kuzwini. Sesaba njani? Banjani abazalwane namhlanje? Qindiwe. Akho Sathane la. Wena nje ukuthunta. Ushunyelwa into eyodwa nsuku. Kodwa ukuzwa kunzima. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Uyabona phela kusafaka khulunywa ngotshwala enkonzweni. Uphuzelana utshwala. Ukhunywa ngenhlebe enkomo. Enkonzweni. Uthi uSibanibani ujola noSibanibani. Unasibindi sini umzalwane. Uhamba uphenya amadolo abantu. Awuna mahlona usho umuntu uJesu uyamthanda. Manje ufunani emabhodolweni abantu? Wabuthe bathi lihle leli ya. Nikhona. Yabona sewabathuthe elizweni. Uyathanda ukholwa namathanga abantu uyafuna. Kusiyama. Yikuphi kanti okufunayo? Ngabuza abanye ngathi mina onke lamantombazana angaka uzowenze njani? Ayinalo uyayithanda nalo uyamthanda ngiyafa ngaka njalo ngiyafa nami uyafa kodwa umncwathi. Uyafa nsuku kodwa unjani? Yazi into ifuna ufuna into eyodwa nje. Ufuna nje ukuthi abathanda konke silinde ukuthi unobani endlini sithathe 7. Sizobafaka ekamereni sithi nampa ukuthi uyabathanda sizokhiya ngaphandle. Lokhiya kuphi? Sibone ukuthi napho ke phela kade ubathanda kade ufa ngapha. Phila ke namba 7. So sizogweba nje u4 days onabeli. Bayezo. Yeah, 4. Day night two. Mhlawumbe kophela umhobholo lo. Jesus. Phela kuzuqede umhobholo. Babutho labo sesibafakwe la khiwe ngaphandle. Kube khona abagadile. Bagadela abantu babo uthanga baleki. Ukuthi ubalekiswa yini udinga ukushaya. Sewabalithunta enhliziyo.
awusasuka kahle. Hayi. Ziningi izinto ezikhulunywa unsuku zonke. Kodwa kuzwa Asasukana. abuye uJesu. Afike ungezwanga. Usho ukuthi lecilo ngomekuliso. We. Likhona. Ya. Ngenxa yesikhathi. Ngifuna sikhathe lokho kunye. Sibuyela kini nesekhona. Lalela uma eseqedile uKristu nokuvuka lapha ethuneni wazozala olunye uhlobo lwabantu nesekhona. Olwafanele lufundiswe iphela. Ulala ungadlile ngokuzofundisa labantu. Ngoba ekukholweni ngizokuvezela lesithombe sincane sekhona. Akusikudla ubhontshisi nenyama namathambo enkomo. Bese uthi hayi ngisuthi ngisayinkozo kusazi Sunday yangithi bakhona abantu. Abanye bathi angabe ngiyodla isidlo senkosi. Ngiphungula izona. Ya ngazo iphungula zingakanani. Wena wazi. Ekukholweni kunendlela yakho. Awuyi la uthanda khona ngendlela yakho. Awuye empumelelweni yakho ngendlela kababa. Kufanele uhambe ngendlela kaje. Sesiyakhatha ngenxa yesikhathi. Awusakuzwanga lokhu nisekhona. Siyotshelwa yilabo abaziyo. Noma ucela bomsakazo bakuzwise lentshumayelo. Intshumayelo zami zigcwele lapho khosini. Mongafika nje ungene kuyipage noma la sihamba vamile uhlephu lokuthile lisekhona. Kungakusiza. Ezinye bawutshela lapha kwa TV1 kodwa awufuni intshumayelo zalokho abanazi. Uzophila ngazo bawukhokhisa kodwa. Likhona. Futhi izenzo 27 sithathe lokho kuze kwenzeke le sesibheka umuntu ovuke noJesu ethuneni. Sibheka bani? Ovuke nobani? Jesu. Sibuka indlela ahamba ngayo. Alakuhani. uPaul esiboshwa uhamba ngomkhumbi eya eRoma. Asona ubani? Paul esiboshwa Uhamba ngani? uhamba ngomkhumbi eya Uyaphi? eRoma. Awumadoda. Likhona. uPaul akusiyo lo wathi uJesu uphethe uyisitsha sami. Angithi uye. Wathi uphethe into zami ezingcwele. Manje usengena emkhunjini uye eRoma. Uboshiwe futhi. Asimbheke ukuthi uhamba kanjani uhamba nobani. Wathi sekunqunyiwe ukuba siye eItalia ngomkhumbi. Banikela uPaul lezinye iboshwe ezithile enduneni yekhulu. Igama layo linguJuliyu eyebutho likaKesari. Ya. Sangena emkhunjini wase-Adramatiyu okuza kuya ey'ndaweni zangase-Asiya. U-Aristarku umMakedoniya waseThesalonika enathi. Yebo. Ngakho safika eSidoni. uJuliyu wamphatha kahle uPaul. Wamvumela ukuba ayibahlobo bakhe ahlunyelelwe. Sasuka lapho sagula. Ngezansi kweKupro. Senze njani manje? Sisuka nje lapha. Asekho ku-freeway. Hayi ke. Isizathu sokungenela Hayi ke. ukuthi uvuke nawe. Hey. Awusahambi ngo-freeway. Uhamba wenze njani? Kuhle bakithi. Hawu. Uma akafiki la. Cela usimakade akusheshise. Uzuthandaze kahle. Bakithi. Ungathi abanye nje obegudla nje bawile. Wena ungakagudli. Funda. Sasuka lapho sagudla. Ngenzansi kweKupro. Ngoba imimoya yayiphambene nathi. Kufanele ube njani? Imoya enzenjani? Athi uJesu hamba lapha imoya enjani?
Hawu. Akamvumeli uyelapha umoya uvuma khona. Uvuma khona. Hawu. Sikhuluma ngomzalwane ovuke noJesu. Angeke uhambe ukuthi umoya le uhambe nawe. Ngesikhathi umoya le uthi hamba ubhekene. Hey. Funda. Ngoba imimoya yayiphambene nathi. 1. Sesidabulile ulwandle olungaseKilikiya nePamfilia safika eMira laseLikiya. Lapho ke induna yafumana umkhumbi waseAlexandria oqonde eItaliya. Yebo. Yasingenisa kuwo. Sesihambe kancane insuku eziningi saze safika kalukhuni. Hayi. NgaseKinidu. Lalela. Hawu. Bashintsha umkhumbi. Bathi abantu bamkhumba ukho right. Sengifaka bangene komuntu. Kodwa ukufika lapha egethini awuzosokola sithole. Nikhona? Abanye bathwasa ngalendlela. Bathi abakini bakufulathela. Kathi kulabo abaphuma lapha abavuke bahamba kalukhuni. Umoya uqalise uwenye kufanele ugeqe kube nzima ukuvuka. Umoya umusushaya la. Akusi umoya na umoya. Akudlalwa. Funda. Sesihambe kancane. Insuku eziningi. Lalela. Hayi. Indawo ehamba ingakanani? Insuku zibe ngakanani? Uphela iminyaka. Usalwa nje nokuthola isitini esisodwa. Awubona. Ngisho esisodwa isitini. Wahamba sekuzokwahla umutshana. Kodwa nje ukuthola isitini esinjani? Kunzima. Bayahleka bonke. Abahamba nemoya. Lalela nabahambisana na. Umoya wesikhathi. Fanele bahleke. Abantu bomoya walesikhathi. Kodwa wena ongene kulomkhumbi oyalezi awusuka ngeke ukuthi awuhambe la uphambana khona nomoya. My Jesus. Njengokusho bakhe wathi ngalinye ilanga singene siye ngaphesheya. Kanti Jesu uthi siya ngaphesheya kunenkinga enje. Akasasho uJesu ukuthi kuyovula isifundo. Uthi asambe siku. Uthi amanzi azojika olwandle kayingeni. Uthethi nasiyapi. Nawe kungabi nenkinga ukuthi umoya uphambana nobani. Uthi wegudla. Awu. Liyangizwa. Usuku bahamba ubheka isimo obhekana uthi wesigudle la. Ukuthi iminyaka ingaka kudla. Noma isimo sithini esenjani. Funda. Sesihambe kancane insuku eziningi saze safika kalukhuni ngaseKinidu. Lalela. Umoya ungasivumeli. Yini evivile? Hayi. Sikhuluma nomzalwane. Yini ekwenza ufeyile?